you shall not fail. You shall not fail. You shall not fail. Oh, I declare you shall not fail. You shall not fail. Prophecy does not confirm the word of God, you must know that it's been cooked by human ideology or by human tricks. Was a blasphemer and a persecutor, yes, and a violent man. Hey. But I was shown mercy because I acted in ignorance. Jesus. Nkosi yami, Nkosi yami, Baba siyakuthanda, Nkosi yami.
what the Lord has done for you, uma wazi ukuthi wenzeleni uThixo from January till this month, you must never go back. You must never go back if you know what He has done for you. Just say, Lord, I thank you for everything you have done for me. Uma sibheke emuva ngabe safela endleleni. Oh, Thixo wami siyabulela. Asibuyele emuva Nkosi. Asibuyele emuva Nkulunkulu. Siyaphambili nawe. Kumhlungu kumnandi kodwa siyaphambili nawe. Sizohlala nawe. Sizohlala nawe. Siyaphambili nawe. Siyaphambili nawe. Not because we have done good, but because of His mercy, but because of His love that endures forever. His eternal love. His love is so great, oh God. Your love is so worthy, oh Lord. We just want to say thank you, our Father. We just want to say thank you, our Lord, our Savior. We just want to say we thank you, our healer and our deliverer. There is no one like you, Lord. Wakwetima mujimaruna. Wakwetima ntate waruna. Hauna ya twanang liwena. Upahami. Upahami murena. Upahami Jehovah. Upahami. Undwele. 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 Hallelujah. Ooh. Yeah. My Jesus. Hallelujah. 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 Kumkani siyabulela. Uya. Oh yes Lord. Oh hallelujah.
egameni likaJesu. Shayela uNkulunkulu izandla egameni likaJesu. Amshayele kakhulu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Angizwa umsindo ngcwele. Hayi bangiwuzwa lo msindo. Angizwa umsindo ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. We shall never forget what the Lord has done for us. Never forget what the Lord has done for you. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngokhulu kusithoba, I would like us to greet umoya engcwele khona phakathi kwethu egameni likaJesu. Sawubona moya engcwele, siyakubingelela sithi bayede ngonyama yomndeni kaJuda. Sithi bayede wena hleze Salem sobukhosi. Sithi bayede twala lapha kakhe. Siyakubingelela esibeni. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My God. Bazalwane, I would like us to greet our mother, umambathe egameni likaJesu khona phakathi kwethu. Simshayele kakhulu izandla. In the name of Jesus, we love her so much. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. And we honor our Father, babethu umambathe ngekho phakathi kwethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. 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 Hayi sibahle, nibahle bazalwane ekuseni. Sibazi shayela izandla nje nawukhona nje phakathi endlini likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizothi kungenxa yakho Jesu. Hallelujah. Kungenxa yakhe, kungentando yakhe futhi. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. My God. Sizothi kungenxa yakho Jesu. Kungenxa yakho Jesu. Sisuke
Ikukule, hey, I'm in
winner in Christ. You are not a loser, but you are the winner in Christ. Hallelujah. Glory to Jesus. We all gonna say, my God, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes, oh, Jesus. Oh, my God, my God, my God. Jesus. My God, my God. You are Yahweh Adonai. Oh, yes, Jesus. You are Yahweh Adonai. Oh, yes. You are Yahweh. Jesus. Lion of Judah. Oh. Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down
Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Jesus. My God. Ufuna nje sike simdumise Oh, yes, Lord. uNkulunkulu. Oh, Hallelujah. Jesus. Ufuna nje sike simnqule. Oh, yes, Lord. Abanye basayile kuma holidays sisele sikhonza. Hallelujah. Kodwa sike simnqule. Hallelujah. Elithi izwi likaNkulunkulu thina siphunyukile ekugibeni labacuphi njengeenyoka. My God. Oh, hallelujah. He deserves all the glory. He deserves all the honor. He's worthy to be worshipped. He's worthy to be praised. Come on, give him praise. My God, my God, my God. UJehova igama lakhe. Yebo. Ungugcwele ngcwele. Oh, yes. Ungu-ayikhengenzeki kuyo. Yebo. Yena usithandwa somphefumulo wethu. Yena ulilibo labakholwayo. UJehova Balparazim. UJehova Yahweh. UJehova El Shaddai. UJehova the soon coming King. The one who was and is to come. He is marvelous. He's glorious. He's worthy of the worship. He's worthy of the praise. Come on, let's give him praise. Extend. Sisho njengamakerubi namaseraphim apha usuku nemini athi yena ungcwele, nathi sisho njalo silibandla sithi wena ungcwele, sithi wena uyababazeka, sithi akekho njengawe. Olamaya labasatha iphakathala mandosha ilalala basi thalamandaya. Akumnikeza udumo ekuseni, ushaya izandla zakho kakhulu uthi baba siyabonga. Awusiyabonga Jesu, awusiyabonga Thixo wethu, uhambe nathi kwaze kwabalana noma ngabe isimo besingavumi, kodwa he kept us up to this far. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ake simbabaze ongugcwele ngcwele sithi bayede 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 dwala lethu. Oh, shathala mandaya ila baba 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 sethere bose ila baba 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 saya limandaya. Simile nje siyakholwa kungenxa yakho Jesu. Hallelujah. Sithi nje kuseni sibonga isandla sakho esihlezi siphezu kwempilo zethu, besingeke sihambe size sifike lana if yena ubengenathi. Athohlabelelayo sidlule ezintweni ezinzima, kodwa njalo siyanqoba. Sibonga ukunqoba, asinqobi ngoba sinamandla, kodwa sinqoba ngoba sikuye, sinqotshiswa nguye. Asinqobi ngoba sifunde kakhulu, futhi asinqobi ngoba senze kahle, asinqobi ngoba sinemali eningi, asinqobi ngoba sihlabelela kakhulu, asinqobi ngoba sithandaza kakhulu, kodwa kungumusa wakhe. Come on, Church of God, let's give him praise. Extend. Let's give him praise. Extend. Let's give him praise. Extend. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. Oh, la baba baba wasa. Oh, la maya lebesete. Oh, Lord Jesus. We worship you, Jesus. We give you all the glory. Siyehla phakama wena. Somhlekazi omuhle. Oh, la maya labosaya. Shumela lika Jesu. Oh, mandora bosika. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Enganungwele. Mayila mandoska. Sifundile ngaye evululondlo olubovu kubantwana baka-Israyeli.
Sambona uThixo enqaka uDaniel emphambili weingonyama. Sambona engena noShadrach noMeshach noAbednego emlilweni. Simbonile ehamba nathi. Simbonile engena nathi emlilweni. Simbonile esilwela izimpi zethu. Simbonile esivikela. Simbonile esiprovidela. Hayi, simbonile esigcinile esandleni sakhe somusa. Hayi ba, simbonile uJesu. Simbonile uThixo. Akazange avume ngathi ithembiso zakhe zisamile. Enganishilo yena ezwini lakhe. Wathi ake ngavuma unyawo lethu lushelele. Ushaye izandla zakhe ekhanda and say something unto the Holy Spirit. It is because of his mercies. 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 Siyabonga Jesu. Siyabonga Thixo wethu. Siyabonga ukusibekela. Siyabonga ukusibamba ngesandla. Siyabonga. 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 You remain faithful to us. Sesingasathembakalanga. Sesingasathembakalanga. But you remain faithful to us. Siwabonile amandla wakho. Siwabonile amandla wakho empilweni zethu. Sisibonile isandla sakho. Izibongo zethu ziya kuwe. Singayisa ntoni kuwe efanele ukubonga. My God. Besingake simqulu uThixo. Besingake simbabaze. Kukho konke sidlule kubo. Kodwa we are here. We are still standing. Not because sinamandla okuzimela, kodwa ngoba sime ngaye. Ngoba sime sikuye. Oh, isiphephelo sethu. Oh, inqaba yethu. Idwala lethu. Siyabonga. Ah, siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Asinakho konke besikudinga. Kodwa sibonga umusa wakho. Asinakho konke besihlelile. Kodwa sibonga umusa wakho. Asinakho konke okuthandwa inhliziyo. Kodwa sibonga umusa wakho. Siyabonga Jesu. Siyabonga Thixo wethu. Siyabonga uhlezi usiqhubela njalo. Woo! My God. My God, my God. We thank you, our Father. Uphakamisa izandla zakho. Uphakamisa izandla zakho. Usho ngenhliziyo evumayo. Usho lawa amazwi aphuma ekujuleni kwenhliziyo yakho. Uthi Baba siyabonga. Siyabonga Thixo wethu. Ola mayelene bosi. Ila baba bosi thalamandaya. Asimanga ngamandla wethu. Kodwa kuumusa wakho. Abanye ihlobo zabo siyabashile. Abanye abangani babo babashile. Kodwa siyabonga kukho konke.
Siyabonga Thixo wethu. Sibonga ukuhlelelwa nguwe simakade. Siyabonga. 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 Siyabonga Thixo. Siyabonga. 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 Ah, siyabonga. Siyabonga Thixo wethu. Alamandere bosa. Siyabonga. Oh yes, Jesus. Siyabonga. Siyabonga ukuthi ube nathi kubuhlungu. Siyabonga ukuthi uba nathi kumnandi. Sibonga ukuthi isandla sakho azange usifinyeze. Siyabonga, it wasn't easy. Siyabonga Moya Ingcwele. Siyabonga Jesu. My God, ushaya kakhulu izandla zakhe ekhanda. Umbongo ngabonwayo. Ushaya kakhulu lezo zandla, ushayela umuntu kodwa ushayela uThixo. Ushaya kakhulu lezo zandla wenza umsindo ongcwele. Ushaya kakhulu wenza umsindo ongcwele. Abakwazi ukushaya amaflate bashaya amaflate, abakwazi ukustrima bastrime. Babonga usimakade. Come on church, let's celebrate the Almighty. Let's celebrate the King of Glory. Let's celebrate the King of Kings. Let's celebrate him this morning. Awenza umsindo ongcwele. Oh, shout hallelujah! Oh, shout hallelujah! Oh, shout hallelujah! Thank you, Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. It wasn't easy. It wasn't easy. But sibonga isandla sakhe. Hallelujah. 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 Usithwalile uThixo kwaze kwaba la. Angazi mhlambe wena indlela yakho ibelula. Hallelujah. Mhlambe yakho indlela ibelula. Hallelujah. Kodwa siyambonga uThixo. Hallelujah. Kukho konke siyambonga uThixo. Hallelujah. Funa bazalwane sishayine izandla zethu kakhulu ekhanda. Siyenza umsindo ongcwele sizo welcome uMvangeli uMakhoba. In the wonderful name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Kahle kahle, he needs no introduction. Hallelujah. Ungowala ekhaya kodwa simshayeleni izandla. Wenza umsindo ongcwele, ungabi nomona esontweni. Ungabi nomona esontweni, shaya izandla wenza umsindo ongcwele. Esazosikhumbuza ngomphefumulo. Hallelujah. Come on, let's celebrate the vessel of honor, the vessel of God. Ushaya izandla zakho wenza umsindo ongcwele bese uyagigiza. Hallelujah. uNkulunkulu ezulwini emhlabeni nangaphansi kwamanzi. Umphefumulo wethu uthi bayede Thixo wasezulwini. Bayede thembekile. Bayede mlomo ongathethi imanga. Bayede wena waseqaleni. Bayede wena wasiphetho. Bayede wena ongasideli. Bayede uNkulunkulu wamazulu. Bayede libo labakholwayo. Bayede lifa lethu ngegama lika Jesu sithi bayede. Ngokuhamba nathi kuze kubelana. Wahamba nathi Nkosi. Wahlala emva magebhugebhu. Wahamba nathi Nkosi. Saphunyula nasogibeni. Wahamba nathi Nkosi. Siyabonga baba wethu lo namandla. Usuthisa umphefumulo wethu emini yasekuseni ngezwi lakhe eliphilayo. ngoJesu ogqotshiwe. Ibandla lithi amen. Thank you, Lord. Now ungamthatha umenzo wakho akubiye lumhlengi wami. Now ungamthatha umenzo wakho
akubiyele umhlengi wami nawungamthatha umenzo wakho akubiyele nawungamthatha umenzo wakho nawungamthatha umenzo wakho akubiyele oh Jesus nawungamthatha umenzo wakho akubiyele nawungamthatha nawu umenzo wakho akubiyele sita ta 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 hey now ungamthatha nawu umenzo wakho akubiyele awungamthatha umenzo wakho akubiyele you may be seated ushayela uNkulunkulu izandla usahlala phansi encwadini yezenzo zikaMoya oNgcwele ezenza ngabapostoli uchapter number 27 the book of Acts chapter number 27 siyabulisa kumama umfundisi umthiya siyabulisa kwi-local executive committee yalebandla siyabulisa komama obaba intombi nezinsizwa eno Sunday school abakhona bonke eksene egameni lika Jesu ungayishayela izandla ukuthi na uNkulunkulu ukuvusile eksene. Thank you Lord. We are reading from the book of Acts chapter number 27 verse number 10 wakhona uthi man he said I believe there is trouble ahead if we go on shipwreck, loss of cargo and danger to our lives as well. Verse number 21. Thank you Lord. No one had eaten for a long time. Finally Paul called the crew together and said, man, you should have listened to me in the first place and not left the Crete. You will have avoided all this damage and loss. Verse number 21 maybe? 22, sorry. Thank you Lord. But take courage. None of you will lose your lives, even though the ship will go down. But take courage. None of you will lose your lives, even though the ship will go down. The ship may go down, but our lives are secured. The ship may go down, but our lives are safe. Tell umakhelwane I'm safe in his hand. I'm safe in his hand. Ngiphephile esandleni sakhe. Singahlala phansi. Nkosi, how about you grab verse 23? Got a chance. Got a Nkosi. Verse 23 by any chance? But last night, my God. But last night an angel of the God to whom I belong and whom I serve stood beside me. Likholeke ilizwi lakho sibusise ngale mini. Udunyisa uphakanyisa ubatshazwe ngoJesu ongcwele. Amen.
Sengiqedile bazalwane. I appreciate the opportunity uNkulunkulu angiphe lona through umfundisi ukuthi ngizoshare nabazalwane nali izwi likaNkulunkulu. Ngivumeleni bazalwane, let me lay the foundation for 5 minutes by saying uPaul lasimthola khona uyabhala noma usohambeni. Lithi iBhayibheli bake babanjwa boPaul bashawa. Lithi iBhayibheli bafakwa nasejele. Lithi iBhayibheli the following day batholakala bemile phakathi komuzi waseJerusalem beshumayela izifo abazange baboshwe, ngoba ezinye zezimo esidlula kuzona zisinikeza amandla kunokuthi zisiqede amandla. Oh, okay, mhlawumbe ningizwanga. Ezinye zezimo esidlula kuzona usathane uthi usilindele ukuthi sizophela amandla, kanti akuzona zonke izinto eziqeda abantu amandla, eziqeda thina amandla. Izinto eziqeda abantu amandla thina zisinika amandla. Bathi kade bethi basidiscourage, bethi kuyaphela ngathi basizwe ngakusasa sihlabelela. Sithi ngakho ngicula ngiyahlabelela ngoba uJesu wehla wangiphakamisa. Let me throw this. I'm a product of rejection. Alukho uhlobo lwe rejection engalwazi. I've learned empilweni ukutrusta wonke umuntu engidibana naye, but ngimakhela iroom ukuze mhla engishiya ngashiya uNkulunkulu. Ngingaphinda, I've learned to reserve a space noma ngabe ngikuthanda kangakanani ukuze mhla ungishiya ungikhuluma kabi ngingacabanga ukuthi ngikhulunywa uNkulunkulu kabi. In actual fact, I've learned mama umthiya ukuthi e-restaurant uma singena siyodla asiqali nge-main course. Uma singena e-restaurant ukuze silevel system kunalokho abakubiza ngama-starters. Empilweni kunabantu abaseva ezama-starter. Uma sekuzi main course bavumele bahambe. In most cases isikhalela abantu kanti vele bebengeyona main course, bekwama-starters wendlela. Uma sebefuna ukuhamba bahambe. uNkulunkulu kunento ayilethayo engcono nenkulu kunaseqaleni. Uma behamba bahambe khona okukhulu okuzayo. Awungaphinda yini? Uma be-rejecta ba-rejecte khona okukhulu okuzayo. Yabona ulimala njalo nje. Wasuka wafuna ukuconvert ama-starter wenza i-main course. Uhamba nabantu ekumele ngabe kudala wahlukana nabo. Abafuna ukuhamba kabahambe. Babashaya lithi iBhayibheli the following day babathola bemile emzini beshumela uJesu ophilayo. Lithi iBhayibheli this last final time uPaul ebanjiwe kwaphona ukuthi icase yakhe noma ihearing angazi ngibizeni bazalwane iyo khulunywa eItaly, bafakwe emkhunjini nezinye iziboshwa kayedwa. Kodwa Nkosi yami ngikhuluma ekamereni ngizothi bazalwane nalento yobizo singayifeki bazalwane, ngoba ukubizwa uNkulunkulu akugcini ngama-20 rand nama-50 rand anikelwa abazalwane. Kunezimpi esidlula kuzona ezingaphezulu ka-100 rand. Ungakhohliswa i-envelope ene-1,000 rand. Izimpi esizilwayo u-1,000 rand angeke asilwele zona. Now lithi iBhayibheli bafakwe emkhunjini baye eItaly.
Lisi iBhayibheli endleleni uPaul uyaphakama uthi emadoda ngivumeleni nginitshele nakho lolu hambe silihambayo luzoba nengozi. Akwetha Nkosi yami ningangivumela Buthabiso ngishumele ekamereni ngizothi ngikwayisa nabazalwane abashumela January kuya kuNovember bese beyawa December. Ithi ngikhuluma nabazalwane abaphila ubungcwele January to November ngoDecember baphila noma kanjani. Abazalwane abagqokiswa kwabazalwane ngoJanuary to November ngoDecember bagqoka 3 cm. Abazalwane abaphila ubuzalwane ngoJanuary to November ngoDecember sibathola olwandle bedakiwe. Ngizothi lolu hambo luzoba nengozi. Into ebuhlungu ngeanointing wathi ubaba NJ ungayithandazela 10 years ihambe ngo10 seconds. Lento iaccumulate unyaka wonke uqala. It can leave you just like that. Ubuye January usu ordinary. Ungazivumeli, ungazifundisi ukuba ikholwa eliwa njalo livuke njalo. Masingena kwi fasting January sithandazela amandla. Asithandazela ukuvuka ngoba zange sawa. Sithandazela amandla. Endlela kaye 2021 asithandazela ukuvuka. Ungayifundisi ukuba ikholwa liwa njalo ngoba noma ungavuka kodwa ivalue iyasala. Asiza uNkulunkulu ube ikholwa elikholwa January to January. Abanye bagoduka uDecember emakhaya kwenziwa izinto eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ungangeni kongangenwa kukhona. Ungadla ungadliwe ekhaya. Ungagqoka ungagqokwa ekhaya. Ungayikhuluma inkulumo engakhulunywa ekhaya. Ngisho umusic ungawudlala ongadlalwa ekhaya. Impungushe ezincane ziyasiqedha isivini. Kuqala khona la ko music bethu. Kuqala khona la ko John Vuligate. Kuqala khona la. Mawukholwa kholwa zaze zasekhaya akuzona sonke zakhelwa wena. Ababathenga ngo3 cm wena uhlala umama umfundisi phakathi elwandle. Ikholwa lonke iworshipa lonke izinto zasekhaya ihleli ngaphandle ngenxa nje ukuthi uDecember esikolweni ngenza marketing. Kwa marketing bangitshela one policy, but you don't advertise what you are not selling. If it's not for sale, you don't advertise it. Uma advertise iwe sobuza price ngoba ibivele ihleli ngaphandle. Osikhotheni bazokubuza price mntasekhaya ngoba babona izinto ihleli ngaphandle eadvertisiwe ngoba eadvertisiwe iyathengisa. Engathengiswa iadvertise. You don't advertise what you are not selling. If it's being advertised, surely it's for sale. Ngiyamthandaza uNkulunkulu kubuye ibandla the genuine Christians. Hayi lamanyala esiwabonayo. Ukholwe ebandleni, ukholwe town. Ukholwe ebandleni, ukholwe emsebenzini. Abangamangala emsebenzini masithi sifuna uworshipa so and so. Iworshipa nesifeba kuhlukane. Newardrobe yethu ayingafani. Masingenze njalo kuzobuya nemshado engcwele ebandleni. Ubona sekhambe nemshado nje. Mamfundisi kunesilwane ekuthiwa inkomo. Anoma nasazini. Inkomo bazalwane iserve ama purposes ayi2. Iproduce ubisi. Uma sibulala sithola inyama.
Akekho umuntu othenga inkomo methola mahhala ubisi nenyama. Akekho umuntu othenga ubisi ayothenga nenyama uma inkomo ithola le angazi kwakukuphi lapha esikoleni safunda ukuthi kune balance noma kune relations between i-demand ne-supply. Uma kunyuka i-supply iyehla i-demand. Uma i-demand inyuka iyehla i-supply. Uyabona njengoba kuphela imshado nje bandleni kungenxa ukuthi i-supply iningi kungakho i-demand ilo. Ngikhuluma nibazalwane masingayeka umantshontshelana izonyuka i-demand, izothengwa inkomo ngoba ubisi nenyama kutholakala mahhala. Ngicela usimisele nje, simisele ukuthi nyama yami uyathanda noma uthanda umngcwele siyaphila. Utshele nenyama ukuthi uyavuka uvuki lana siphila ubungcwele. Osayo uyeza masinyane. Ungasiqambisa manje emngcwabeni wakho. Singabangi program neyidakwa kanti besazi ukuthi umzalwane. Bazoyifuna phela nabo opportunity. Ubra wethu lo. Ubra wethu lo. Hawu inqaku le bathi ubra wethu. Ubra we besibloma naye lo. Asiblomi nabo. Sihlala namazulu. Cela ukuvala bangilindile eDurban. Lithike iBhayibheli uPaul usendleleni uthe bazalwane lolu hambo lwenu luzoba nengozi. Lolu hambo luzoba nengozi. Lithi iBhayibheli ngithanda lamazi I think uverse number 12 if angenza iphutha. Lithi iBhayibheli uCaptain womkhumbi wadecide ukumi-ignore uPaul. Instead watrusta i-experience yomshayeli womkhumbi ne-owner yomkhumbi. Ngoba njengoba sishumayela kanjena nje khona bathi si old school. Ngathi kwabanye ayikude. Sicela ukushumayela kanje. Bathi le ndaba omjolo nesono ingena ngapha ebandleni ngoba sesiyakholwa sisindisiwe. Basho ngezwe benze ngathi bakhuluma boyithungu qeda ukushumayela. Ngahlangana nomunye 2 years later ehamba edrobheni. Ehamba kancane. Ephethe amahewu. Hamba kancane. Angisho umjolo sathi masushaya bathi si old school. Bona bacabanga ukuthi umjolo ucool for abazalwane. Dimana edrobheni hamba kancane wathi ujika indlela ngamlanda. Ngathi nceke Nkosi buya. Ngibona ngathi impilo ayihambi kahle. Ngifuna sithandaze. Ngoba kunabantu abangazi ukuthi noma bengasithandi kodwa basidinga. Noma ungamthandi umuntu ohamba noNkulunkulu kodwa uyamdinga. Ngathi buya mntasekhaya ngifuna sithandaze. Bamba isandla sami. Bambisa have a last sip bese siyathandaza. Ngoba lana nomntasekhaya noma ungayithatha uclever wasebandleni ungabatrika bonke ngeke umthike uNkulunkulu. Noma singaba iphayisane zabefundisi engakwazi ukubona ukuthi uyasithithela kodwa uNkulunkulu angeke. Bamfundisi mqedeli. Wathi uBishop Thwala kuzothiwa ngipowerful manje ngenyawo. Amen. Lithi iBhayibheli khona lapha endleleni bengamtrustanga kunjalo. Lithi iBhayibheli savuka isiphepho ngoba sovuka mntasekhaya. Ungaboni mesakulanda ngeBM cabanga ukuthi kumuntu kuzoba mnandi forever. Sizovuka isiphepho somjolo. Lithi iBhayibheli savuka isiphepho. Baqala bathatha izinto zabo ezidurayo bayikhipha ngefast ba minimize iweight yomkhumbi. Lithi iBhayibheli awu shantala basay. Lithi iBhayibheli phutha wasampheni. Lithi iBhayibheli uPaul waphinde wema phakathi kwabo. Wathi madoda ebazalwane ngabe ningilalelile. Ngabe sikho kule mess. Kodwa noma kunjalo ningakhathazeki. Umkhumbi wona uzomosheka. Kodwa impilo zethu zisafe. Bathi wasi kanjani Paul? Wathi ebusuku izolo uma nisemjolweni nina
ebusuku izolo uma nina nihamba izinyanga, ebusuku izolo uma niyokhendla, guess what? Bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engimkhonzayo. Ngizothi namhlanje sengithandaza akame ngakuNkulunkulu, akame ngakuNkulunkulu. Ngiyaza usebenzi makame ngakuNkulunkulu, ngiyaza unamali makame ngakuNkulunkulu, ngiyazi kuyaphethe ekhaya makame ngakuNkulunkulu, ngiyazi izinto ayihlangani makame ngakuwe. Omdala wayinsuku owenza indlela la ingekho khona makame ngakuwe. Ohamba phambi kwethu ahlale ngamagebhugebhu makame ngakuwe. Ohamba phambi kwethu njengey'mpoto zenyathi makame ngakuwe. Ohamba phambi kwethu makame ngakuwe. Kule December makame ngakuNkulunkulu. Kule second wave ye COVID-19 makame ngakuNkulunkulu. Kule unemployment engaka makame ngakuNkulunkulu. Kulokhu wahluleka okungaka makame ngakuNkulunkulu, makame ngakuNkulunkulu, makame ngakuNkulunkulu. Thana Nkosi manami. Makame ngakuwe. Ngiyamthandaza mina makame ngakuwe. Makame ngakuwe. Kulesikhathi la abazali khona bebulawa yizukulwane seyibheminya uphe makame ngakuNkulunkulu. Kulesikhathi sama divorce angaka makame ngakuNkulunkulu. Kulesikhathi la abantu bephela uthando ebebeshumela sibusiseke makame ngakuNkulunkulu. Kulesikhathi samafutha namanzi makame ngakuNkulunkulu. Kulesikhathi samathemba adlulayo makame ngakuNkulunkulu. Makame ngakuwe mdala. Tolukvala mama wami, tolukvala. Ngilindile indlela. Mambelani bazalwane. Buyani sana ngimina bobhuti. Nani no2 buyani all 5. Please come to me. This is what I want you to expect endleleni. Before uthandaza uthi Nkosi mangakimi, buyani phela bafethu. Buyani. Buyani. Ngicela ukuba phakathi ngibe uminister nje. uNkulunkulu akami nabantu abamiso. Yabona uma kanje umi noThomi abathi ayimagudumisa wena ngizwa kangcono inkonzo. uNkulunkulu uyabheka nje. Ngoba uNkulunkulu akami nabantu abami nabantu. uNkulunkulu ulinda isimo. In fact he creates a situation ezokwenza ukuthi abantu baqhele. Uma beqhela abantu uyasondela yena. Uma beqhela abantu uyasondela yena. Uma beqhela abantu uyasondela yena. Uma beqhela osikwiza noThomi amazulu ayasondela makame nawe uNkulunkulu. Ubona ke hamphambili yanile nale ngifuna nibe kude nje bazalwane. Uma mamrahati sengimi ngedwa so sengishawa umoya bengasekhe bebengincoma izolo amazulu ayayinaka indaba yami. Ngiqala ngifunda ukuhlabelela ngithi angisose ngahlukana nongithanda kangaka sebehambileke abantu. Oh makame nawe uNkulunkulu, makame ngabe uNkulunkulu, makame nawe uSomandla, makame nawe uSimakade. Mangakimi Nkosi. Kulesikhathi abantu abafuna amandla abafuna eMozambique mangakimi Nkosi. Kuwafuna emthandazweni. Kulesikhathi sama shortcut asemshadweni imangakithi Nkosi. Imangakimi Nkosi. Imangakimi Nkosi. Imangakimi Nkosi.
lithi iBhayibheli ba rejecta izwi lakhe ngoba uma usomandla seminga kuwe into oqala eza kuwe i rejection ukuze wazi ukuthi ngihamba naye noma sengimshile ubona nge level of rejection abantu abami nosomandla ababi nabo abangani you know ukuthi at my age nabefundisi abangangami noma abashumela abangangami I also want to connect. I want to have friends share nabizwi. But guess what? Very few are willing to associate with anything that has anything to do with me. Ngoba usomandla mem ngakuwe akubona bonke abantu who are able to rub shoulders with you. Mamfundisi kunabantu abangangikhulumisi nami ngisayibuza ukuthi ngabenzani. Kunabantu angibancedile empilweni bathe mase bephumelela bangibhala ku Facebook ngaba yinja ngoba usomandla mem ngakuwe uyabaqhelisa abantu ungincede ungasondi umuntu bebengasihambeli bebehanjiswa kunabantu abathi bayakhuluma kanti bayakhulunyiswa sesivuka ngakusasa sesibamba uSpsalm 119 verse 71 sesithi kwangilungela ukuba ngihlushwe sengiyabona ngangifundiswa imiso zakho Nkosi usomandla makame ngakuwe someni ngesikawo usithandaza akame ngakuwe usomandla ngesikawo zakho. Thank you Lord ngingahlala phansi oh shantala basayi makame ngakuwe usomandla kuma plan zonke onawe empilweni makame ngakuwe usomandla. Oh shantala basayi ngicela ukuthandaza nomuntu othi Nkosi yima ngakimi kulezi ikhathi ezibhedayo vele uphuthuma uze kumina ngicela ukuthandaza nawe yima nami somandla yima ngakimi. Thank you Lord. Nkosi yami icansi lami laselindlaliwe endaweni yabafileyo welu lisandla sakho wena wangiphakamisa phakamisa izandla zakho Nkosi yami icansi lami laselindlaliwe endaweni yabafileyo wena welula isandla sakho wena Jesu wangiphakamisa ngizolibonga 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 everything you touch oh shantala basai akamenga kuwa mdala wensuku awamenga kuwa mazulu oh shantala basai yonke into ayithintayo akamenga kusomandla yonke makamisa yonke into mlethela yonke into ayithintayo akamenga kusomandla Lord akamenga kuwa yonke into ayithintayo yonke tinawo yonke into ayithintayo mlethela makame ngakusomandla letha makame ngakusomandla ngakusomandla
Nami kusengisho njalo ngithi uNkulunkulu ngathi angama nangimi. Hallelujah. Engathi uNkulunkulu angama ngasemndenini wami. Hallelujah. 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 Let's clap hands for Jesus. Hallelujah. Ashayeleni umvangeli Makhoba izandla kakhulu bazalwane. Hallelujah. We bless the Lord. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngawe. Hallelujah. uNkulunkulu akwenze kahle. uNkulunkulu akugcwalise. uNkulunkulu akwenze lokufiswa inhliziyo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Simphindeni ngezandla bazalwane. Hallelujah. Yazi ngibathanda abazalwane baba noma nesontweni Nkosi yami. Awushayela umuntu izandla, ushaya izandla ungashayi imibonzi. Hallelujah. We may be seated bazalwane in his presence. Hallelujah. Let's run quickly bazalwane. Sizothatha umnikelo. Hallelujah. Sizothatha bazalwane. Umnikelo. Sizothatha umnikelo. Hallelujah. But I just want us to go to the word of God in the book of Hebrews 11. Amen. Sifunde nje ngokusheshsha and then we take offering. Hallelujah. Mase utholile uthi amen.